Igama uSibahle Siphilele Zuma, ngizalo uLoretta Zuma noMzweleni Zuma. Ubabana wayenaso isifiso sokuthi engenzele umemulo, and then umana-ke kwasho ukuthi-ke nangubaba akasafinyeleli-ke kutheni efike ephile kuze kube isikhathi, nangokuma esithi usefuna ukufeza izinto ubaba wayeshilo ukuthi uzongenzela zona. Ngibonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu kumana ngokuthi ekwazi ukwenza yonke into engiyicelile eyedwa engasizo umuntu. Lo mcimbi nje uyimpumelelo ngaye uma ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukuthi ngiyabonga kakhulu nabazongisinisa, nabazongimisa, nabaphumelelile. Ngiyabonga kakhulu, bekukhulu intokozo, ngiyajabula kakhulu. Ngiyabonga. Nginibingelele nonke zihlobo ezizivakashele lapha kwaZuma kamfowethu Mdleleni, ubemulisa ingane yakhe umakoti, okwakushiwo vele umfowethu uMdleleni, wathi akokwenza lokho. Ngithi-ke nonke maZuma nani bodadewethu nonke, ngikwenzile lokhu mina-ke, ongenayihibe kwangekho yihibe futhi, enginithandayo nonke bodadewethu.